Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Bathi ubhontsho oginqanje ngephuzo mathi iqomane. Bathi umfana empana semncane odanga badida bethi umdala nti cha bamsukela bathi ingane ihlaza cha. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi Mqeqeshi sawubona igama umfowethu usho igama lakhe uthi ke from game. Uthi ubafoke ngicela ungisize ukuthi ngingenze njani ukuthi ngigcine umuntu lo engizwana naye isikhathi eside. So it's a very simple question mfowethu ayibuza yabona. So ke ngikuphathele nje la ama tips ambalo engithembayo ukuthi wona azokusiza ekuthenini uthando lwakho nalomuntu ake ngithi nje uthando lwakho lidlodlobala yabo lenze kangcono yabona. Kodwa ngaphambi kokuba ke siqhubeke nakhe bengifisa ukuthi ngikwazisa kona yabona into ekufanele uyiunderstand ngomuntu ukuthi ngeke umuntu uzomshintshe ubuyena yabona noma indlela enza ngayo unless kuyena osefuna ukushintsha yabona ncathi nawe uyakwazi lokho umuntu ngeke uzumshintshe mfowethu mangabe ngazimisele ukuthi ashintshe. Okufanele ukwazi yabona esikhathini samanje abantu bayazi noma kudala kwakwenziwana kodwa esikhathini samanje umuntu uyakwazi ukuthi ebe nawe nithandane kodwa wazi kahle ukuthi there's no future phakathi kwenu. Mangathi uyambuza ebusuku ulele uyahona umbuzo uthi ungamshada lo muntu othandana naye njengamanje uyokutshela kahle ukuthi ngeke kuze kwenzeke lokho yabona. So ke alikho ikusasa mangabe lingekho ikusasa noma ungamthanda kanjani wenzeni kodwa kuyena uyazi ukuthi hayi wena uyinto yamanje ezophela manje ngamanye amazwi ubamsile ngawe yabona. Once wathola into engcono uzwenza njani lokhala amaphepha yabo. So into leyo ekufanele uunderstand ukuze mhla mangathi umuntu uyakushiya mhlambe sethola amadlela ahlaza kungeke kuze kuphathe kabi lokho yabona. Phela kungavela inhliziyo engabhlungu kodwa kufanele uunderstand yabona. If umuntu engenalo ikusasa nayo noma engazimisele ngawe ebamsile ngawe ngeke uzumshintshe mfowethu unless kuyena ebona isizathu sokuthi ashintshe. So bengithi ngiqale ngalokho ukuze avoid inkinga nje yabo. So okokuqala ke bengifisa ukudlulisela kona lapho mfowethu ukuthi ukukusiza phela uthando lwakho ludlondlobala ukuthi ke zibheke wena kuqala wenza ngokwanele na yabona. Ingabe indlela omthanda ngayo indlela nawe ungafisi ukuthi uthandwe ngayo yabo. Kufanele uqale uzibuze wena ukuthi ngabe ngenza ngokwanele yini, indima yami ngiyayidlala yini yabona. Lokho engikwenzayo ngingajabula yini nami mangathiwa kwenziwa kumina yabona. Mangabe uselfish ungajabula yini mangathi uselfish akakucabangeli ngayo ngaso sonke isikhathi yonke lento ingaye kungakuphatha kahle yini nalo. So sibheke wena kungagcini lapho mangathi sibheke wena mfowethu uqhubeke uzivocavoca unakekele umzimba wakho ngoba uqhubeke nje ufune nolwazi ngoba yabona mfowethu mawuyinsizwa ezivocavocayo ehlezi futhi ilambele ulwazi uzo improve indlela owenza ngayo izinto. Indlela oxhumana ngayo naye izo improve yabona. Nangendlela mhlambe uthothi manixabana indlela owazi ukuthi nixazulule ngayo inkinga zenu yenza njani ya improve. So ke zibheke wena qala yabo. So okunye okulandelayo ukuthi lalela izinto azishoyo noma akhala ngazo noma ngabe zibukeka zincane kangakanani yabo. So ubomlalela yabona ayikho into enzima njengokulalela. Umuntu ufika akutshela into uthola ukuthi wena wenza njani usujaha ukuresponda kulento akutshela yona. Abantu abaningi bayahluleka ukulalela yabo. So ke ingakho ngithi lapha yakwena ngithi lalela izinto azishoyo noma akhala ngazo noma ngabe zibukeka zincane kangakanani. Lezo zinto ezincane akhala ngazo ithatha kancane izona ezinomthelela omkhulu yabona. So zibheke zinake lezo zinto ezincane akhala ngazo. Uthi mhlawumbe ubhizi ukhuluma nawe wena ucofa ifoni yabona. Njalo mangikhuluma nawe ungilaleli yabona. Noma wena ulaleli mangabe ngikhuluma nawe uthola ukuthi mhlawumbe ekutshelile into wena usuyikhohliwe yabo. Izinto ezikanjalo leza kutshela zona yabo ekufanele wenze njani uzinake and usifundise ukuthi wenze njani ulalela. Umlalela kwesinye isikhathi usuke engadingile ukuthi umqhamukele nani nesisombululo kuleyo nto asuke kubikela yona kodwa usuke efuna ukugonyuluka ngaphakathi kuyena yabo ngoba mhlambe kusuke kuyinto esuke imphethe kabi noma ngabe mhlambe into ke emjabulisayo
kodwa usuke efuna ukuthi nje umlalele kuphela mfowethu, ungaqhamuki nosisombululo kodwa nje mlalele, yabo. Yiloko ekufanele ukwazi, ngoba uma uhluleka futhi uzoba nenkinga, yabo. So okunye ke kufanele ukuqonde ukuthi ukwenza umuntu wakho umngani wakho. Yabona mina angazi wena ukuthi kuleli phuzu ubona kanjani, ngoba ngiyazi vele imbono iyahluka, kodwa ngokwami, yabona, ngokwami akufanele wenze njani ukwenza umuntu wakho othandana naye afane nomngani wakho, yabona. Ke ngihlezi ngizwa leyo nto abantu beyenza, kodwa uthola ukuthi sekuba naleyo friend energy egcina isiba khona, yabona. Uma ngathiwa ngiyakubuza umbuzo ukuthi ungalala yini nosisi wakho, obviously answer is simple, cha, ngeke, yabona. So why ugcina usumenza njengomngani wakho noma njengosisi wakho noma njengomfowenu uma ukuthi umuntu wesifazane, yabo? Kungani umenza afane nomngani noma afane nosisi wakho? So musukumenza afane nosisi wakho, yabo. Yiyo leyo nto egcina seyidala ukuthi ispark senu nobabili sothando lwenu lugcina selehla, noma sengasasho ukuthanda kodwa sengikhuluma ngokuthintana kwenu ngapha embedeni, thothi sekwehlile. Ngobani? Usekuviwa njengosisi wakhe, yabona, usunaleyo nto, nikhuluma yonke into. Kanti akufanele kube ukuthi nikhuluma nisherisha yonke into mfowethu. Kufanele abe nabangani bakhe, yabo. Kufanele abe nabangani bakhe naye besifazana abafana naye, azokwazi ukuthi kube nezinto azikhuluma kubona abangakwazi ukuthi bemsize kuzona. Nawe njengensizwa kufanele usherisha yonke 100% wento uyikhuluma kumuntu wakho. Kunento engeke azakwazi ukukusiza kuyona, ongakwazi ukuthi usizo ubani, umngani wakhe, enye insizwa ozwana nayo noma insizwa ozwana nazo, mangabe uzibikela inkinga yakho, yabo. Noma ke sekuthiwa uyambikela ke leyo nto engafanele umbikele yona, uthole ukuthi mhlawumbe angakwazi ukukusiza kodwa ngenxa yento bengafanele into mhlawumbe bengafanele umbikele yona, mhlawumbe uthothi indlela sekubuka ngayo isiyashintsha, ayisafani njengasekuqaleni, yabo. So lokho ukuheheha kwakhe kuwena, leyo ntshisekelo yakho kuyena, asigcina senze njani, seyehla. Azi noma ngi-understanda yini, yabona. Igcine ngasakulangazeleli njengasekuqaleni. Indaba usherisha yonke into. Uma ngabuza ubaba wakho, wabuza ubaba wakho uma usanaye noma umalume wakho, umtshela ubalume, kubalekile yini ukuthi ngisherishe yonke into nomuntu engisuke ngithanda naye, yonke into nje, yabo. Ngobani? Kufanele ube nabo abangani nomuntu omthembayo, wazi ukuthi hayi lo ngiyamthemba ngeenkinga zami, mangigonyuluke kuyena ngento ethize ngeke azahambe idlulisa, yabo. Kodwa ke njengoba ngisho ukuthi imbono iyahluka, kodwa nje ungalinge wenze umuntu othandana naye ngokwami afane nosisi wakho. Once sefana nosisi wakho, ukumlangazelela uyehla, nokugcina senilala nje embhedeni senibukana, yabona. Niyaxoxa yonke into vele kumnandi, kodwa lokho aqala umuntu uyamthinta, asakubuki njengani, njengesithandwa sakhe noma njenge-boyfriend mangabe uyi-boyfriend, yabona. Akusafani because usedevelope lento ukuthi wena usufana nobhuti wami, yabona, usufana nobhuti wami, yabona. Mase kubuka njengobhuti wakhe, gcina sekuba inkinga lokho. Kodwa njengoba ngisho ukuthi imbono iyahluka, mhlambe wena uyakholelwa ekutheni hayi fanele afane nosisi wami, yabona, indlela esifana ngayo sikhulume yonke into osifana nosisi wami, kodwa into ekufanele uyigade esimeni esikanjalo, ispark fanele singashoni phansi, indlela enilangazelelana ngayo kufanele ingehli, nalokho kufanele njani, ikhuphuke, inhloso leyo. So okunye ke kufanele ukwazi mfowethu ukuthi qinisekisa ukuthi niba nesikhathi ndawonye, lokho abakubiza ngani ngesingisi, equality time, yabona. Ungabe ukuthi nje niyahlangana nje kodwa manihlangene umuntu ubhizi nento abhizi ngayo, ucofela ifoni omunye noma uzibukela ibhola omunye, wenza into ethize, yabo. Makufanele niwavala amafoni, wavaleni, yabo. Kube ukuthi hayi ngikunikeza 100% of my attention, nawe nginikeze, yabo. Sizikhulumele, sizixoxele, noma ngabe mhlambe kuthiwa siyapheka ke sibheka ndawonye, noma senza ini, sidlala umdlalo othize ndawonye, kodwa nje isikhathi lesi sami nawe esikwenzayo, ifocus kubani, ikumina nawe, yabo. So njengethandana kufanele kube nesikhathi esikanjalo sokuthi hayi
Siyanikezana isikhathi nje sokuthi mina ngibheke wena nawe ubheke mina. Konke sikwenzayo kuthinta mina nawe kuphela, yabona. Ungathi ungenzi into eseceleni excludeayo lo naye, yabona. So kubalekile lokho njengezithandana, yabona. So okunye ke mfethu kufanele ukwazi ukuthi kufanele ukwazi mfethu ukuthi wenze njani umenelise embedeni, yabona. Well ke phela ke angazi noma ku accurate mangibeka kanjalo manje kufanele umenelise embedeni. Kodwa wenza okusemandleni akho ukuthi uyagculiseka, yabona. Ngoba yabona mangabe into ekuzofanele understand ukuthi isikhathi esiningi uthola ukuthi oyedwa wena noma wena insizwa selfish, yabona. Uzicabangela wena as long ukhahlelile nje umdlalo uphelile, yabona. Akhona yena amathekena kanjalo uthola ukuthi hayi niyenza kusamnandi sanjalo once nje kwaphuma uketshezana kuyena lo lafuna liphume hayi sekubhlungu akasafuni mhlawumbe useyaqala futhi sefaka inkinga, yabona. Seniyaqala manje seniyaxabana indaba akasafuni sekutholile abekufuna. So ukuthi niqhubeke kuyena akasakwazi ukubekezelela, yabo. So ungabi selfish kanjalo. Mangithi menelise uyabona ukungizwe mangikhuluma ngithi indlu apho injani mawumpintshekile fanele uyenze ngoba isuke ingekho into ongayenza. Kodwa isikhathi esiningi kuyenzeka uthola ukuthi usunomuntu naye kodwa kufanele ukuthi wenze njani ushaya indlu apho kanjani yize ulifaka ulikhipha khona kodwa indlela owenza ngayo is like uzenza wena ngoba uzicabangela wena as much as ekwenza yena but you are selfish, yabona. Awazi ukuengage naye umthinte la afuna ukuthi umthinte khona naye la ajabulela ukuthi mangabe umenze kanje nawe uyajabula yabo. Wena nje ucabanga hayi mangikhahlelile kuphelile, yabona. So kuba inkinga ke mfethu mangabe kuba kanjalo ngoba kufanele ifocus engabi kuwena ibe kuyena kube ukuthi uyanela yena ukuze nawe uzokwazi ukuthi wenze njani uthola ukugculiseka. Kodwa makuzoba ukuthi uyalikhipha once waqeda sekuphelile izoba inkinga leyo, yabo. I hope you understand indlela engizama ukuchazela ngayo. Kodwa nje zama ukumenelisa ngendlela nawe ucabanga ukuthi angeneliseka ngayo. Ifocus engabi kuwena, focus ayibe kuyena. Manginele yena uyobona ukuthi nawe uzoba njani uzonela. So okunye ke mfethu kufanele uunderstand ukuthi kubalekile ukuthi nishayisane ngani ngomoya, yabona. Ingakho ngemkhalela umuntu okipitila yabo insizwe ekipitila uthola ukuthi ngihlala nomuntu wesifazane la abannikezana ithuba akasithola isikhathi sokuthi nje akashaya umoya azicabangela izinto zakhe naye wesifazane uhlezi la bendawonye, yabona. Bagcine sebecasule leyo nto ingasekho kuba ukuthi sebefana no roommates. Ungeke ngikwazi vele ukuxosha vele nje ngathi uhlala la nawe, yabo. Kubalekile yabona uthando noma leyo connection yakheka more mangabe ngiyabonani. The more ningabonani omunye ngale nawe la ukhona, the more umuntu umkhumbula, the more the connection ikhulu ufuna ukuba naye, yabona. I hope you understand mangabe ngibekela kanjalo. Ola nje kubalekile ukuthi wenze njani umuntu wakho kube nesikhathi nje la khona nizoshaya khona umoya. Kuba ukuthi naye ule nawe le, yabo. Mangabe nihlanga lento isebenza kahle ke kubantu abathembanayo abakwi long distance relationship, yabo. Thothi le omunye le mangabe behlangana kuba naleyo vibe lesuke ikhona ngoba abantu basuke bekhumbulana. Kanti manje uhlezi niqolozela mina ngiyakuthanda mina ukukhumbula umuntu engizanana naye ngoba once kungasekho lokho ukuthi ngimkhumbule suke sekuyinkinga, yabo. So uzomkhumbula kanjani ke ukuthi nihlezi nindawonye la akuna gap akakwazi nokuthola ithuba lokucabanga ezinye izinto mayelana nempilo yakho, uyabona. So yenze njani qinisekiso ukuthi nenze njani ninikezana isikhathi la khona omunye ezoshaya umoya nawe ushaya umoya nje kube ngathi nje ukuze phela ugweme nezinto la khona umuntu efuna ukuthatha khona ibreak noma ethi cha udinga space, yabona. Ngifuna udinga space nje ungishayise nomoya, yabo. Izinto ezikanjalo anikezani indlu yokuphefumula. So ibalekile indlu yokuphefumula, yabo. So unyeke mfuthu kufanele ukwazi ukuthi ke ngaphandle kwengxabano ngeke lwakhula uthando lwenu
ngiyayithanda kakhulu leya. Yabona mangabe ukuthi nanihlezi nivumelana yonke into nje niyavumelana, uthando lwenu ngeke luze likhule. Kodwa uthando olukhuliswa yini? Yabo la ningasaboni khona ngasolinye, la khona imbonweni siphambana khona. That's where you get a chance ukuthi umfunde kangcono umuntu wakho. Yabo ngabo ukuthi manicabana unicabanga ukuthi ahlukaneke. Njengoba nicabana hayi foko ahlukane. Mawuza ngaleyo approach, uzange approach wrong ngoba ingxabano is necessary othandweni lwenu. Angisho but usuzovele nje udala inkinga nje isidingo singekho, ngoba inkinga zohlezi zikhona zizozifikela zona ngesikhathi sazo. Kodwa nje lapho khona mangabe ningazwena, wena buka njengethuba lokuthi lona thuba leli lokuthi ke uthando lwethu lenjani lukhule. Yabona maningacabani ngeke luze likhulu. Umfunda kangcono umuntu wakho mangabe nicabana ningazwene, ukuze phela uyakwazi umbona izinto azithandayo iziphi nezinto angazifuni zenziwe kuyena iziphi, nangendlela reacta ngayo kwisimo angasithanda. Ufunda yonke leyo nto leyo. So nothando lwenu ke mfowethu ukuze likhule liyadinga ingxabano. Angisho ukuthi uyisuse wena uyobe isiphupho mangabe wenze njalo. Ungayisusi wena, ingxabano iyazifikela yona. Kodwa njengabe ukuthi mangabe senixabana wena always suggest ukuthi hayi asivele ehlukane, mawuthi kanjani ngahlukwana phela ayingcengene. Yabo hayi muzwa kanjalo mfowethu ngeke kuze kulunge. Kodwa nje ingxabano is a necessary thing kuthando lwenu. Yabona lokho kuzokusiza ekuthenini ukwazi ukuqhamuka nesisombululo esingcono. Yabona kuleyo nkinga enisuke nibhekene nayo. Yabona so mangathiwa nje wena ukazi nixabane nomuntu wakho, nihlezi nivumelana ngayo yonke into, lo thando lisamenda wona. Kodwa abantu abangathi mabekutshela ukuthi sibuya kude nalomuntu ekubalela u1 2 no 3, akafisi nangelilodwa ilanga ukuthi emlahlekele lo muntu. Ngobani? Sekwabana leyo bond strong ngendlela esimanga. Yabona eyakhiwa yini nayo ingxabano yafika yayibumba yathi iqinise yathi ngqi. Kodwa mawuzofika wena wenze ngobula, fika uhambe uyodana ingxabano isidingo singekho ngenhloso yokuthi hayi ufuna likhulu uthando, nizohlukana ke lapho. Yabo nakhona umuntu wakho bomgada mawuthi njalo manixabane yena uvela suggest ukuthi hayi phela kanjani nje ngcono sihlukane nje. Yabo ukunikeza leyo vibe yokuthi ngcono kuhlukane, it's like akancengile inkinga yomuntu leyo. Yabo umuntu nawe ongafuni ukuspend isikhathi naye kwi long term ngoba uyabona ukuthi hayi la ngaphela ingxabano iyohlezi ikhona iyifikela noma nini. So ngaso sonke isikhathi wena masixabani always suggest ukuthi hayi fanele kuhlukwane. Awusiyena ke umuntu odinga ukuthandwa mangapunjalo. Yabo so okunye mfowethu ekufanele ukwazi ukuthi bese ngiqale ngakho la ngathi umuntu ngeke umshintshe ubuyena. Yabona mawukuthi akazimisele ngawe ukhona just for a short term, then ngisho unganzani mfowethu yena usakholelwa ekuthenini vele khona okungcono sazokuthola. Askisi vele khona okungcono sazokuthola hayi wena. So ngeke uzomshintsheke lo mqondo unless kuyena osibonayo isidingo sokushintsha. So bengithi angikuphe mfowethu lama tips engithemba ukuthi nawe azokusiza ekuthenini uthando lwakho lu last more. Yabona ludlondlobale lukhule ngoba phela uyazi nawe ayikho into elasta forever. Yabo kuhamba kufika isikhathi la khona kube khona odlulayo noma nihlukane nixabane kube khona into enixabanisayo ehlulekayo ukuthi leyo nto elibomba uthando lwenu. Hayi phela ukuthi ngaso sonke isikhathi mangabe nixabana uthando lwenu suke selizobumbeka liqine lithi ngqi. Cha, kodwa nje kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi hayi seniyahlukana kanjalo. Yabona ngobani kuyanangento phela esuke niyibanga ukuthi yini. Kodwa nje ingxabano mfowethu is a very necessary thing. Yabona once uyibuka kanjalo uyosizakala kakhulu. Njengoba ngisho ukuthi ungahambi uyisusa wena ingxabano. Yabo mina umuntu wami ngidala sixabana, kodwa lokho kwakusinikeza ithuba lokuthi kwakahle angeke ngibeke kumina, kwanginika ithuba lokwenza njani ngim-understande kangcono. Next time lento esiyibangayo sengiyazi ukuthi akayifuni, so yini ayifunayo athandayo ukuthi yenziwe kuyena. U1 no 2 no 3
akawuthandi mangikwenza, yabo. So leyo ngxabano iyadala ukuthi ngenze njani, ngim-understande kangcono. So I hope uyangizwa mfowethu. So ngiyathemba ke mfowethu ukuthi nawe uzo-improve othandweni lwakho, uqale wenza izinto kangcono. Kodwa nje umuntu uyakuza umshintshe ubuyena. Mangabe ngahlela kahleli. Unless yena sibone isidingo sani sokuhlala. So mangabe unesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa, ungambhalela ke ku-email ethi mqeqeshiwensizwa@gmail.com uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho. So ke mangabe futhi unesifiso ke mfowethu ukuthi ke uyafisa ngelinye ilanga ukubona ikhaya lenjabulo olukhula, ungaphonsa futhi esivivaneni ongangamandla akho. Ngiyabona lokho nje ungalisiza kakhulu ikhaya lenjabulo ukuthi ngelinye ilanga nalo li-improve kule ndlela elenza ngakhona. Shobhuke mfowethu.